izwi elithi nothing is impossible with God. And uNkulunkulu uliphilile leli lizwe uyalenza ngalithemba enhlizweni yami. Sathi masila entabeni kuningi engangibhekene nakho, kuningi engangimile ngemele nomndeni wami. Kodwa ngathi mangehla sesehlela enzansi siphelile inkonzo. Ngathi Nkosi ngiyakuthemba. Ngathi konke ngikushiyile lapha. Ngathi konke bengizokulanda ngikuphethe. So uNkulunkulu wathembeka bekade ngumuntu ozihambela ngeenyawo Nkosi yami iminyaka eminingi. Kodwa uNkulunkulu wasiwangithemba ngimncane ngimngaka. Wathi nje ngizokupha ihashi. Kwamina mangithi mangabe ngigidilika kulona ngize ngibuze ukuthi hayibo ngani yami ngabe yakho yini. Kodwa uNkulunkulu uyamthatha umuntu ongelutho amthintithe ebese menza ahlale namakhosi. So uNkulunkulu ungithembile kakhulu wangithintitha. Kodwa uqale ngathini uNkulunkulu uqala kuhlube kuqala njenganobhanana. Akuhlube bese kuhlalisa endaweni bese ethi hayi ke uso right ke la. So mina benga understand after all these years ukuthi why lento engiyikhuleka engayitholi. Kodwa uNkulunkulu besafuna ngifike lapha engifuna ngifike khona. Wathi hayi usofikile ke na into yakhe bengikubekele yona. Iyona yokuqala kodwa wena uzoqala ngento engaka. uNkulunkulu ngiyambonga nje kakhulu ukuthembeka kakhulu. Senginehashi nami angisafoni mangenkonzweni sengingena nje phakathi ngibambe ngenkonzweni. Ngiyabonga.